Ngiyanibingelela ekhasini lami la YouTube endaweni zonke lapho nibukela nikhona. Ngithi manithathe leli thuba namhlanje sizokhuluma ngohlanga lemali. Ngithi nje kubalulekile kakhulu esikhathini samanje njengoba isikhathi sonyaka simi kanjena ukuthi abantu endaweni zonke lapho bebukela bekhona bakusebenzise lokhu engizokukhuluma. Kuzosiza kakhulu ngisho noma kuthiwa sekuqala unyaka kuzobasiza kakhulu ukuthi umuntu athole uhlanga lemali, ushaye nje uhlanga lakho lemali ukuze phela kuthi njengoba njena kuyiwa ekupheleni konyaka abelungu bezokhipha amabonasi, abelungu kwabasebenza emakhaya, abelungu bezobakhiphela iy'mpahla ey'ndlini zabo. Uthi ushaye nje uhlanga lemali ukuze phela nawe izinto zakho ziqaqeke zibe zinhle. Umuntu ngathi mekubuka akubona ukuthi ufanelekile ukuthi uthole into enhle, ukuthi ufanelekile ukuthi uthole imali, bese kukhiphela nezinto phela ezinhle zobe seyikhipha endlini zabo. Abasebenzayo bezokhushulelwa amaholo, uthole ukuthi ibhonasi uyayazi ukuthi ibhonasi yakho kufanele ukuthi kube imalini, kodwa uthole ukuthi umlungu uzokhipha uchatha ngaphezulu kwale obuvele uyilindele wena. Ngalokho usuzakele ngokuthi uthole lolu hlanga lemali oluzophila kuwena egazini lakho ozohamba nalo. Kuthi ngisho noma kuthiwa umuntu osebenzisa lezi zinto zamabhola, ubheja, okhasino, bese uyasizakala kakhulu lapho ngoba phela wena uzothi nje uma uqhamuka endaweni lapho kukhona imali khona, imali manizele kuwena ngani ngoba idonswa ilolu hlanga oluphila ngaphakathi kuwena olubiza imali kuyona yonke indawo ohamba kuyona. Ngiyacela ukuthi nje abantu bakusebenzisa lokho, futhi kubalulekile kakhulu ukuthi sizinakekele. Ungathi ngoba nako ukuthi uyasebenza wena soyobheka lokho ukuthi uyasebenza kuphela akukho okunye ozolekelela ngakho. So uhlanga lemali usuke lilekelela kwinhlanhla osukuphila nayo owawuzelwe nayo wena, seliyalekelela nalo bese liyagcwalisa khona lapho ukuthi izinto zakho phela maziqaqeke zivuleke zibe zinhle zikhanye, wena ukuze izinto ezinhle kuphela kuwena. Ungabi umuntu onjalo ohlale njalo uyobalisa ungenalutho. Thola uhlanga lemali ukuze nawe uphile kahle, uphile lempilo leyo oyifunayo, uphile ngale ndlela ofisa ukuphila ngayo, ukuze phela izinto zakho ziqhubekele phambili, kube kuhle nawe empilweni yakho, ukwazi ukuthi ujabulise iy'ngane zakho kuze ngoDisemba uthole nje imali okade ungayilindele, okade ungazelele. Ngokusebenzisa uhlanga lemali kuyokusiza kakhulu lokho ngoba kukulandela yonke imali, mhlawumbe ungayixosha ngisho naphansi. Uma ngabe wenzela uhlanga lemali, imali ungathi uhamba nje endleleni uma sanohlangane nemali uzicoshele nje imali phansi, ilanda inhlanhla yonke inhlanhla iphile ngaphakathi kuwena. Kuloku wahleli waphila ngokuhlupheka ngaso sonke isikhathi, hlelo waphila ngokubalisa. Lekelela impilo yakho, impilo iyalekelela esikhathini esiphila kusona. Awukwazi nje ukuhlala njena umane uziphumulele nje uthi hayi konke kuyozenzekela. Imana yagcina kudala ngabantwana baka-Israyeli, ayisekho nje manje yonke into ifanele uyicabange empilweni uphinde ulekelele ngaphezulu. Ngalokho-ke ngithi njena ngiyabonga kakhulu ey'ndaweni zonke lapho nizobukela nikhona. uMakhosi uKhwashube Madlala, inamba yami iyona le engezansi. Ngiyatholakala ku-WhatsApp, ku-Facebook, ngiphinde futhi ngitholakale naku-TikTok, iyafoneleka futhi yona le namba. Ngiyabonga kakhulu.